boy group B2K. Now he's doing it by himself. His name is Omarion with Post to Be right here on Vuma103. 41 minutes after 10 o'clock. Sisahleli naye uDr Ngobese sithatha-ke imibuzo mayelana nokuzalwa wembethe. Athi siyokhokha itolo masibuya, we're going to be playing some of your voice notes and also bese siyamnika-ke ithuba lokuthi-ke acushise ngapha nangapha makukhona-ke la kufanele akubonise khona. Ndeni kusho kuba khona uma bekudinga labo bathandayo wapha isikhathi sakho uthando bahamba ngaya komunye mama bahamba ugeza entabeni kwanezinto edingekalayo kumele ngizenze like uthenga imbuzi nembuku eziwu-2 amandla lokho angikawatholi so nje kunzima ngathola amandla ngiyafisa ukuthenga leyo mbuzi phinde ngenze lokho ayethe ekumele ngikwenze okwesibili kodwa amandla anginawo. I didn't know you was on me. Hi guys, hope you're happy here. Oh, so ukuthi ngibhizi la ngizama ukufunda abantu ababuza i-frequency. Okay, yeah, sinjani guys, siyaphila. Thank you for tuning in. Namhlanje ke siphethe uDr Ngobese lapha. Kahle family business namhlanje. So sikhuluma ngabantu abazalwa bembethe. Sifuna ukunixoshisa ukuthi mhlawumbe ngenza kanjani ngoba ngiyazi abantu abaningi kuye kuthiwa bayambulelwa ingubo and so forth and gcine ngalunganga. So maybe le session izokusiza nawe ukuthi wazi, and you never know, mhlawumbe nawe noma ungambethe, maybe you'll have a child ozalwe embethe. So it's very important ukuthi sonke silalele. Yeah. Yes. Okay, my voice notes maningi, yes. I can't play all of them at the same time. Just practice me. Guess. Alright, and we're back. Dr. Ngobese ngicela nje ukudlalela amanye ama voice notes ukuze ukwazi ke ukuthi u-advise lapha nalapha. Nesibayitshontsha lento ngoba ubaba akubeke kucaca ukuthi itshontsha wonesi akusuka umuntu wangaphandle azoyitshontsha lapho ukumisela kanjani-ke mhlambe mina ngazi kanjani ukuthi ngazalwa ngimbethe ngoba phela uma uthethi Okay, ungaqhubeka kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi nalo landelayo cishe bakhulume. Nami ngawuthola ukuthi ngazala ngembethe bahamba ngaya komunye mama bahamba ugeza entabeni kwanezinto edingekalayo kumele ngizenze like uthenga imbuzi nembuku eziwu-2 amandla lokho angikawatholi so nje kunzima ngathola amandla ngiyafisa ukuthenga leyo mbuzi. So ubhuti oqala ubuza ukuthi kwenziwa kanjani ngoba amanesi ayantshontsha ukuthi asikubeke caca ngenza into ayishilo. Asikubeke sicace ukuthi amanesi ayayintshontsha. Yebo kusho mina ngiyakhotha. So mekwenza njalo ubhuti lo uthi yena usewatshela ukuthi kufanele enzeni, inkinga ukuthi akazi noma amandla ukuthi uzowenza njani. So wenza kanjani in that context na ukuthi mhlawumbe usuyazi kufanele enzeni kodwa amandla wekho khona yini mhlawumbe la ungarobha khona. Mhlambe kufanele sicacise kube sobala ukuthi ikhona into engeke size sikwazi ukuthi uma kufanele ibuyiselwe endaweni kube sengathi siyayishweleza noma siyancanceza ukuthi ngoba uma sizokwenza ukuncanceza suke senza ukuthi ukuthola amandla nje ngoba usuzwile khona kufanele uyenze. Mhlambe kube zinkukhu lezo mhlambe ziwu4 noma zimbili kube nelakhe lithi wena wazala wembethe manje amandla awukabi nawo. So ubucela ukuthi ungamoshakaleli abantwana bakwenu naba 2 kungamoshakala into zakhe. Ake kutholakala amandla ngoba umsebenzi
osukuthinta ukuphelela kwezinto zomuntu ake siqinisekise eqala ukuthi kubona bonke abantu abakhulumayo kubalekile ukuthi into yakho noma ngabe yalahleka ngayo ngoba ngeke sikugcizelele ukuthi kusesibhedlela kuphela kuyenzeka ukuthi emndenini uma uzela umbethe uma ibeke into yakho bayithathe futhi nakhona so ake siqinisekise nje ukuthi usuke nje ube nebhandi ukuthi thatha into yakho kodwa ke noma ngabe ikhona kudinga ukuthi kwenziwe ini and ake asibuyele kulento ethi umuntu ozele mbethe kusuke kuyinetha elisuke limgubazele nje ongathi uma ngabe lithola abantu mawufaka isandla uthi kuyihlephukele nje njengoba usukubona umhlwehle embuzini lapho amafutha yezi so into esuke ifana yikho kufuneka imbuzi uma umuntu wesilisa kuthiwa isiphongo o ezokwenza ukuthi uma ngabe wenzela lokho ngoba uma umuntu ezele mbethe efika ekhaya kuye kiwe esibayeni ngesizulu kuyofika esibayeni ubaba walokhaya ukukhuluma ukuthi lo mntana ngoba isibaya ngokwesizulu umnotho noma ikhona kuphila noma ila abantu abadala okwakuthi uma kuthi umuntu aka30 uthi umuntu nje akabelethi ubaba yoma ngenhla kwesibaya afika akhuluma athi nina bodondo matini mathi njengesigidi oxongode la kubuso uyabona mayesho njalo uma esibayeni akakaye empepheni sikhuluma nje ngomuntu osuke emile nje esibayeni ekhuluma athi nangu mazibane engabelethi ngabe olwani ulako olukhona ukhuluma uma esibayeni inkomo ziyanyakaza mazikhona esibayeni uma ukuthi ukhulunywe ekseni or ntambama zikhona inkomo ntamba nasekuseni uma kusengakakhishwa inkomo akhulume ngasikhathi esho njalo ingane iyakhala iyaphuma lapha isibaya iyona ndawo eyisekelo yikho uzofanele ukuthi uma uzokwenzelwa lento yokuthi ingubo yakhe yalungisa kube khona abantu basekakhomo wakho uma besekhona kube ukuthi ugogo lo wasekakhomo umba khona nomuntu wasekhakini uma ukuthi umndeni ohlangene abe khona bese kuba ukuthi mangizokwenza lento uma kuthi noba sendaweni engafani lapha umuntu ususelokushini khona manje uma kiwe endlini la kwenziwa khona impepho kufanele kube nezibani mhlawumbe zibe u24 36 ibani ezokwenza ukuthi mazenziwa zibe isibaya zibe isibaya lana okuzothi khona mayenziwa lento wena usuke uzongeniswa phakathi angithi kuzophahlwa ngembuzi le kuzobe kukhulunywa ngayo umuntu okukhulumela ufuthi awuyikhulumeli wena umuntu okukhulumela empepheni uyachaza ukuthi lo mntana waze lo phela wena ufana nengane esuke izela imbethe kulungiswa into yakho le yokuthi wazala umbethe asiqondisi ukuthi noma ungaba la 50 years uma wazala umbethe ingalungiswanga lento yakho usuke ufana nomntwana yikho into zakho ihamba zife kuba ngathi ziyaphela uma sekwenziwa isibaya yila ufakwa khona yilapha osuke sekuzothi uma kukhulunyiwe ngembuzi bese kukhishwa inyongo iyona le ehuqwe emahlombe ngoba usuke uphincisiwe into esukimele ibhayi noma ngabe indwangu bese kuba sengathi lo muntu okwenzelayo kunento eyigobongo elimele ukuthi ngesikhathi lo muntu omdala ekhuluma lapha wena nje obuhlezi esibayeni usuke uliphehla ukhuluma nawe ngenhliziyo ukuthi ngazala ngibethe engicela ilantami ibuye lo muntu okhuluma ebepheni imbuzi bese iyabulawa khisha inyongo iyagcotshwa ukhisha umhlwehlwe lo wamhlwehlwe ukhishwa umuntu owugogo omdala noma umuntu owugogo mele komalume noma ekhaya kini kuma umuntu omdala bese izobekwe emahlombe for i-hour ihlezi la lento so mqingabe ngeke ngakubuza umbuzo lo bengisizobuza mase sibuye emoyeni lo wamawele ukuthi kuyiqiniso yini ukuthi mangabe uzala wembethe usuke sekahle kahle uyiwele bese umhlehle wakho kuba ukuthi ilona lelwele lingibozile into enjalo okanye futhi mawamawele akwazi na ukuzalwa embethe omabili kuba kanjani makwayisimo samawele mhlambe kufanele sicacise ukuthi ukuzalwa embethe nje into osukuze nayo enhlanhla kuyenza ukuthi amawele emezala izophilo yi2 azale kubazele omabili kube ukuthi aphume nenhlanhla game number 2 ngoba amawele ayinhlanhla noma engambethe kunento kufanele ukuthi uma ezoshintsha ukuba intombazana ukuba umfana emsizweni yenziwe vele imbuzo ukuthi labantwana ekhona kufanele izwe kubona so into yokuzalwa embethe into nje esuke iphume nayo fanele ukuthi ufumbaniswe amandla enhlanhla okuphila kwemali la ekhaya ukuze maluzi uyakuzokwazi ukulungela umuntu enake siqondisa ukuthi umuntu osuke ezale enqwambile umuntu osuke ezale enqwambile ehena ngeke kuye kuthatha umhlwehlwe kuphela lo muntu osuke ezale enqwambile kuyisuka kuyinhlanhla lokhu kunqwamba lokuthi umuntu azale egigelwe kanje nalokho kusuke kuyinto enhlanhla isifane nento yokuthi lo muntu uzale neveli noma uzale embethe bese kuba ukuthi ngesikhathi kubulawa imbuzi kunegobongo eliqondene noma kusekucacisa ukuthi umuntu uzelwe nayo imoya yenhlanhla kodwa ehambisana nabantu abadala lo muntu uzothi makubulawa imbuzi ugaxwane lomhlwehlwe bese wenza isikhumba ukuthi sibe isigaxo nje umuntu ongathi ubemukela idlozi bese kuba sengathi mifaka lento ifaka nje into eyumnqwambo wedlozi ngesikhathi ibekwa leyo hour then after bese iyakhishwa
iyobekwa phezulu kodwa siqinisekise ukuthi uma umuntu kuzokwenziwa lokho fanele kwenziwe sure ukuthi usehlanjiwe kwenziwe ukuthi kuyo yonke into nje isichitho ngabe yini usehlanjiwe uright lo muntu udaba kodwa ngikwazise ukuthi it's half past Tuesday at the movies for Stay Clinical Club members. Why not make the most of it and watch Wonder Woman 1984 or any other movie at half price today? Visit www.stayclinical.com or call 0861 movies. That's 0861 668 437 to sign up for free or to book. Our cinemas adhere to the strictest health and safety protocol. Remember to wear your mask and we'll see you at the movies. Masibuya ke sisathatha ama voice notes ambalwa maningi kakhulu seqolisa ngasikwazi ukwadlala wonke kodwa ke masibuya sobadlala lawa khona bese sike akwacela ke uDr Ngobese bese yasigoqela. Hayi bandla. Sanibona mina nenkinga la mangizwa uma usekhona kepha uhleze ngitshela ukuthi ngangigqoke yona le ngubo kodwa yami yayingithayile njengile. Sanibona ngiyambingelela kuvuma ibingelela ubusi ngizwe ke mangabe ngihambile kuthiwa ngazalwa ngibethe mhlambe izinto ezisuke zikanjani kusiza izinto ezisuke zikanjani zashona kuphi ngicela ukubuza ukuthi mhlambe izinto ezisuke zikanjani kusiza kuphi ukuthi uyilandele ukuthi umuntu ozalwe mbethe kwenzakalani if uzalwe umbethe empilweni nje ya ukhulumile balisangakuqondisa ukuthi yazi ukuthi umuntu uba nenkinga yani uma ngabe I think masizibala sisho lokho ilo ngeke ngimdlali la voice notes ngoba uyafana nomuntu osephendulekile. Sanibona Vuma, ngicela ungayidaluli album futhi